Ngithanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku Big Space. Sengiphinde ngabuya ke futhi mbukeli nendaba ke nje ithinta idisk yakhona la eMzansi. Before nje ngihlale kodabeni, cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Namhlanje ke mbukeli ngiphethe ke indaba ke ithinta ikhosi iKaizer Chiefs. Ngizoqala ke lapha ngendaba ke ithinta istriker samakhosi uRanga Chivaviro. So la mbukeli kuvela ukuthi ke uRanga Chivaviro kulindeleke ukuba ke washiya lapha amakhosi enyangeni ezayo okuyinyanga kaJune. Amasource aveza ukuthi ke iKaizer Chiefs ayivuselelanga icontract yakhe yena kuRanga Chivaviro ukuba ke qhubeke ebe umdlali wamakhosi. Yena kuRanga Chivaviro kulindeleke ukuba ke bey-free agent kulenyanga esibheke kuyona okuyinyanga kaJune. Ngidlule mbukeli ngilapha kuyindaba ke ithinta imidfielder yabafana uyaya Siphephelo Sithole odlala ke lapha ePortugal. Kuneyindaba ke lambukeli ama-updates avelile athinta yena ke uSiphephelo Sithole. Kuvela ukuthi ke uSithole maningi amathuba ukuthi ke buye la eMzansi njengoba ke kuzovulwa iwindi ngawo kuJune. Amasource abeke seveza ukuthi ke agent yakhe uSithole iconfirmile ukuthi ke kunamaqembu anengxoxo naye kuSithole. Babeke sebesho ukuthi ke iqembu lokuqala iyona ke iKaizer Chiefs and elinye ke iqembu lemfunayo kuSithole iyona ke Mamelodi Sundowns. And okunye bakuvezile baveza ukuthi ke agent yakhe uSithole ikuvezile ukuthi ke maningi ke amathuba ukuthi ke uSithole bemlonishe elonishwe ilona ke lapha iqembu lakhe lasePortugal eqenjini lase South Africa. Usane contract na kuSithole neqembu lakhe lalapha ePortugal. So iKaizer Chiefs kungenzeka ke imthole kuyiloan yena kuSithole noma yona ke Mamelodi Sundowns kungenzeka nayo imthole kuyiloan. Babeke sebeveza ke futhi lambukeli into ke balulekile baveza ukuthi ke kubeke nokungabaza ngenkathi ke kunengxoxo between amaqembu kala eSouth Africa neqembu lakhe kuSithole lalapha ePortugal ngendaba ke kumsayina ngenxa yani ngenxa ke history yama injury akhe yena kuSithole. And amaqembu ala eSouth Africa abeke nokusaba ekusayineni umdlali kone history engeyinhle kuma injury. So ingakho ke iqembu elingehleke limthole between yona ke iKaizer Chiefs noma ke Mamelodi Sundowns lingamthola kuyiloan so that kuzoba easy ukuthi ke bembone kahle and bebone ukuthi ke kwenzakalani ngendaba yakhe ethinta ke injury. So kunjalo ke mbukeli izo ke lezi ke indaba ezithinta uyaya Sithole indaba ke nje isematheni. Ngivala lapha ke mbukeli ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.